Living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kusenqoba beat it inkqubo yakhe wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Abalingane bethu, izihlobo, iintsapho zethu, abantu esisebenza nabo kunye nabasebenzi bezempilo. Igama lam ndingunokubonga Yawa yaye ndiphila ngokuphandle nentsholongwane kagawulayo. Baninzi abantu abangomama abafumana ubunzima ekuthetheni namaqabane abo ngokusebenzisa ikhondom. Amaxesha amaninzi oku kuya ngokuba nzima njengoko ixesha lihamba ukunye neqabane lakho. Masiphindele kwaZulu Natal sive ukuba bathini na abanye oomama. Pho indaba ngiyashaya nje ngingale. Sanibonani, namhlanje silapha endaweni yaseNadi ngaphandle nje kwaseMgungundlovu. Sizokhuluma noNonhlanhla Thusi mayelana nokusetshenziswa kwamakhondom kuma relationships wabo. Asambeni sengaphakathi ukuze nizizwele kumlomo ongathethimanga. Sisoma omncane lo sifobeni. Kunjani? Ubaya igama lakho? Nonhlanhla kungasitshela ukuthi watholani ukuthi upositive? Ngithole ngonyaka odlule ngoba ngike ngagula ngathi mingiya e-street but before bangilaphe kufuna ngiqale ngithathe blood test shothi ngingathatha blood test so positive. Nonhlanhla sicela usichazele ukuthi ngaphambi ukuthola ukuthi u-HIV positive engabe yena wawuyini umbono wakhe ukusebenzisa ama-condom? Kuyena kokumuntu ongayithandi ngoba yethu yena uma ungabe uyisebenzisa i-condom nela aka-enjoy. Lonke lolu lwazi ngokusebenzisa ama-condom kanye ne-support njengoba usupositive uyithole? Sithole kubanqobekazi through support groups. Ilaphi leyo group? EkaMpumuza Clinic. Singakwazi ukuthi mhlambe siye kulo group soyibona igroup yakho? Yebo singakwazi. Okay, asambe. Ngithi ungakwazi ukuthi nikhulume nopartner benu ngokusebenzisa amakhondom ngabe ningasho ukuthi ikona lo wenza ukuthi nitheleleke ngaleli gciwane. And singasho ukuthi ikona ekubeni futhi ngokuthi sasinganakile ukuthi nami ngangingazi ukuthi ngingase ngithole leli gciwane and futhi ngeke ngisho ukuthi ingoba sasinaye wayinganakile ukuthi singase sithole nokuthi sasingakakholelwa ekutheni ingempela likhona leli gciwane. Sikholwe ngoba sesicheckile ukuthi likhona leli gciwane wayimasibonayo ukuthi ikondom ibalulekile. Sanqobekazi siyathanda ukuthi sigcizelele kakhulu kwabantu besifazane lapha ngaphandle ukuthi sesiphelile ngesikhathi esidala la sasiphila khona ngokugcinezeleka nangokuhlukunyezwa abantu besilisa. Sisesinelungelo lokuthi sizimele ngokwethu, sinelungelo lokuthi futhi sikwazi ukuzivikela. If umuntu wesilisa engathandi ukusebenzisa yakhe akhona nawo abantu besifazane ungakwazi ukuthi uyisebenzise because uzisiza nawe uphinde usiza nabanye abantu. Nayi ikhondom yabesimame. Okokuqala nje okwenzayo kule condom noma ikiphi naleyo besilisa uqala ubheke expiring date. Njengalena expire ngo 2012. Imise inamaringa ayi2 bese kuzoba khona ke ezicacile. Kuzothi ke le engathi ikhuluphele iyona ke le esiyenza ke u8 kanje bakwethu bomama nezo. Siyenze u8 kanjena ke bese ke uyalala embhedeni kumbe ubeke unyawo phe kwesituli bese ke uyayishutheka ke ikondom ngesandla uyishutheke ingene isingenile yabo bese ke uyambambela ke upartner wakho the time esengena umbambela so ukuze akwazi ukuthi ene afake la ngoba uma uthi awumbambeli ungenza ukuthi afake la eceleni usuqedile ke ukwenza ke inkonzo sekamereni usuyayikhipha. Sibonga kakhulu kule group yenu abanqobekazi. Nisale kahle. Siyabonga.